Lentana sezantsi umhlaba wonke neinkalo zonke namhlanje lesithathu ide sanibonani nginibingeleliso ukuthi nginikhumbule ngiyanicela phela lapha eMonfrey shayelani laphana le nombolo ethi 060 333 1210 uthi no uyeza bazokubhukhela bazongitshela ukuthi ukhona uthe uyeza noma kanjani kule weekend ngizobe ngikhona laphana eMonfrey Ogi izinto ezikanjalo ya ngomhla ka-13 ngizobe ngile ezansi Eastern Cape noma kanjani ngizobe ngikhona kodwa into ongangenzela yona nafona ubhukhe uthi ngaleli langa uzoba khona ngizokwenzela ayikho-ke into ezobe ingekho sengigcina njengoba ngithi efonela leya nombolo so right nami ngizokwazi ukuthi uma ufika uyangithola ungafiki ungangitholi bese uthola bonke ngiyasaba nokubiza usuthola bonke igxobamithi la emaceleni ofafa plan ababo noma abalengu suthola bonke ofafa plan sethi hayi sokusiza thina ukuthi siyakushaya on behalf of umncwabo no ayikho into enjengaleyo I respect abantu I respect umuntu osuke ezekini ngoba what I know ukuthi akekho umuntu osuka wherever la suka khona noma bethi usuka la eMbabane or la eDanausa ngokuthi nje ukhiphe imali waspend imali kwi-transport etuza kimi so lokho ngihlonipha kakhulu kumele athole i-service ephelele angatholi ubugebengu angatholi futhi umuntu ozothi ngiyakusiza on behalf of umncwaba ayikho into enjengaleyo ayikho futhi musani ukuhambe nibhadara imali ebantwini bethi nibhadara on my behalf no never ngeke ukhona nje lo ukwenzile ula iduzane kwami ngiyamdabukela-ke naye ngiyamzwela ngoba ayikhona angazi kodwa ngiyamzwela benobhululu wakhe lo abaqole naye bobabili hayi mani ngiyabazwela mani namsho niyangizwa phela isizulu sitoliwe niyangizwa mina ngingedwa angeke uthole mina bese uthola omuntu if uthole umuntu like Jaredin like uJames ozothi uJames uyobe kusiza ukhuluma nami ngikhulume naye mawukuthi ufika ngikho and futhi okugcina mawukuthi usuka eDini like boma Cape Town or wherever eDini Cape Town if I'm not mistaken Cape Town kwakhona umuntu othi uzobasiza on my behalf khona la ngaphandle yes ngizobona naye ngizomlungisa angeke nje ngilungi ngithi mhlawumbe kuzoba njani noma kuzoba njani ngizobona le sihandlisha kanjani phela and then into engenza ukuthi ngize la ngizama nje ukuthi ngizoxwayisa whoever ongathi ufuna ukuza kudokotela umncwabo bese usungena next door noma usungena kuphi no umapholoba lapha okasiyaviva TV1 wathi kuse Blue House and ayikho futhi enye Blue House only one Blue House and the only one 7334 only one number ngeke uyithole enye ngeke uyithole kuphi ngeke futhi ungithole ngithi sengigqume kumkhukhu sengihlala kuphi hayi no sengisebenzele emkhukhwini yila ngigezela khona abantu angikwenzi konke nje lokho konke hayi kodwa hayi ngiyamzwela nalobhululu wakhe abashere naye imali bashere imali bewu-2 sitrubhadla nasi futhi angazi ngadinwa kanjeni uyazi ngizwa ngathi kundlula bona labasenzi ngathi kunqokabi kimi kodwa
Stru phela ngiyatholakala it's 073 219 666 479 673 7011. Izinombolo lezo ze-ofisi la kwaDlamini. If awungitholi mina ku-073 uyakunokuyileka 079. Yizo zombili and zombili futhi azihekeki. Yazi ukuthi ayihekeki. Ungayaphi impela ungayaphi. Oh hayi ayihekeki nje. Anginayo inombolo mina edlala ofafabulani. So musukufonela wena enye inamba kuthiwa leyo namba kaDokotela uMngcwabo yahlehla akukho ukufana nalokho. Please ngiyabonga. If ushayela le A1 ayingeni ushayela kule sibili 079. If ushayela 079 angeni ushayela 073. Kuphela. uNkulunkulu ambusise phela. Yenye Kobeni. Sanibonani. Inkonzo nawe lapha. Mangabe usuka kuphi make sure ukuthi ilanga lakho lisecurile ngokuthi ufonele those two numbers ukuthi ucela uma ufika ungifice ngoba uzothi uyafika ungangifici. Nami ngiyahlonipha ukuvakashelwa umuntu osuke edini kube ukuthi usuke esukela mina. Just imagine how much petrol usuke ispend emgwaqweni, how much imali oyispenda ama-toll gate, how much imali ozoyispenda ngokusevisa imoto yakho bese ufike uthole ufafabulane. Ngizokusiza on behalf of uMngcwabo, ngizokusiza. uMngcwabo uyedwa qwaba. Ngeke uzuzithola even my photocopy. That's why ngayekela ukuthwasisa. Ngoba umuntu umthwasisa namhlanje kusasa ufuna ukufana nawe. Wamthwasisa nje umuntu owabhodla kabili. Hawu kwesithathu usefuna ukufana nawe. Hawu uMngcwabo mina. Hawu mina ngiyazi Niphile ngiyandithanda Dokotela uMngcwabo yahlehla. Bayo ngiphatheke kahle kakhulu lapha kumathapha eteni. Ngiphatheke kahle kakhulu namanje nje ngisafisa ukuba seteni, ngisafisa ukuba seteni. Yazi hey. Kodwa labantu laba bangilenga yini Nkosi yami. uNkulunkulu Jehova. Ikwazona amabhuku ame kahle amabhuku abo lapha na uNkulunkulu wami. Shit. uNkulunkulu akubusise 073219664 079 673 7011. uNkulunkulu anibusise niphile. Lezi nombolo ngiyikhiphela ukuthi if mawusuka ngaphandle kwala eNewcastle, ngabe usuka eThekwini, ngabe usuka eEastern Cape, ngabe usuka eWestern Cape, ngabe usuka eNorthern Cape, ngabe usuka eMpumalanga or Limpopo, it's only for bookings yange Saturday kuphela. After Saturday, after Sunday ayisasebenzi on my profile. Yangithi siyazwana phela. Siyazwana ngizama njalo ukunciphisa lento yobugebengu. Bese okugcina uma kukuthi ufuna uDokotela, ufuna mina uDokotela uMngcwabo yahlehla, make sure ukuthi ukhuluma nami, ukhulumi nomunye umuntu. Kunabafowethu nje basukele eEastern Cape bazoqolwa sebefike la eNewcastle. Mabeqolwa basiwa komunye umuntu. Wafika lo muntu lona wathuthi uyazamazama. Mangabe sekuphakathi kuyavela ukuthi akusuye uDokotela uMngcwabo lo. Kuyavela ukuthi akusuye uDokotela uMngcwabo lo. Kuyavela abantu bathuka sekuphakathi. So please guys, please awuzwa ngomuntu, awutshelwa ngomuntu ukuthi hayi uDokotela uMngcwabo yahlehla ngingedwa nje asibaningi. Angeke ukuthi uma ungatholanga mina